Okay. Yeah, man. Yavuka. Mana uvuke. Awubani isikhathi nje. TK 11 asikakavuki. Kanti kwenzakalani? Uthi uzoseti alarm mos. Yo. Ayike uzame breakfast nyana ke. Yokulambile mina ngizoyendlini. Mara Rose. Mara ngithi sikhulumile ngokuthi anginanisi. Ngiyabheka. Uthe uzodla kini. TK yazi ustintshe wena. Hayi ngiyakhola ustintshe. Hayi ke ngoba izolo sikhulumile ngendaba yamazipho ke sithi uhluleke ukuthenga leyo breakfast ke. Ngicela imali yamazipho ngithi ngithembisile ukuthi uzomnika namhlanje kuseni. Ngicela ke vele ngisheshela ngakhona. Uzodla mangulu. Mara Rose. Mara nawe uyahlupha mara yazi. Ngiyakutshela ngithi anginamali angithi. Wam. TK udlala ngami phela. Uke wazapha amazipho 10 rand. 10 rand ngazongihlanyela mina TK. Kanti inkinga yakho. Hayi man. 10 rand awungijwayela kabi wena. Yazi ungijwayela kabi. Awungijwayela nje. Sho. Yini manje Rose? Why manje sokuba umsindo manje? Vele kuzonke umuntu ukuthi wena ufuna imali. Wangacela ingane yakho ngizogcwalisela. Ngiyakuzama ngitheni ngapesha ngithi ngiyazi ukuthi iyashoda anginamali. Cela iprudence. Shoda malini 290 uzokunika yena. Ngiyalala. Uyalala vele TK. Yo, hayi shemeza wena. Yo, angazi ukuthi bengiyaphi yazi. Athi ngithathe nale 10 rand. Sele sengithenga amagqina. Phinde ubone ungibulale la. Uzobona. Yo. Uyavaya. Angizokutexta ke.